don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to our fans to TV. It's the Petway Premiership. Orlando Pirates 3, Golden Arrow 0. I'm joined by the best chairman in the world. It's Chwaga Parks. Chwaga Parks. I'm a fans to Tibos. I'm afraid to. I'm going to change ngamanqamlela yamazwi. Ake ngibonge Orlando Pirates Football Club. Ethe namhlanje mayikhipha isimemezelo sokuthi uJose namhlanje imesh yakhe yokugcina official lento nenifundile nibiza bekuyi-farewell game yakhe yakuthi sizomvalelisa sama South Africans sama Africans each and everyone obekade thatha isikhathi sakhe ukuthi no njengamanje ufuna ngempela ukuzosivalelisa iSpanish guitar because le game bekuyilast game yakhe sikwenze konke. Ngibonga abalandeli bebhola, ngibonga abalandeli from center line banze na something yabo ukuthi simbonga uJose. Ngibonga abalandeli bamahlanya behind the pole zodwa khoza stands ngithi ngespirit sika zodwa delete sizaqhubeka njapho zodwa usithume khona ukuthi simane siyibambe kushisa ngoba kumele siyibambe kushisa kwaParis. Sibonise uthando uJose ukuthi samthanda efika samphi support namhlanje senze sure ukuthi siyayimela indima yakhe ukuthi mayiqeda igame ka 90 minutes sim-honore. That's the honor kaJose ukuthi lapho eyakhona simfisela the best of luck icheni yakhe uNkulunkulu azangayiphazamisa afike nalapho futhi igama lakhe liphakamise usihlanganisile sabalandile. I think ama branch engwalontshile kule 3 season yakhe maningi kakhulu. Abalandeli beParis left and right befuna ukugcoba ama branch abe Paris abe official namanje sisebenza ngamanye futhi kwamanje safuna ukulaunch official unit ayifike wayifaka eteamini spirit nothando. Sithi uNkulunkulu ambusise God bless Jose kwijeni yakhe until simbuke kuma social media simbuke imsebenzi eyenzela ama team lapho azafike aqale umsebenzi omusha khona ngoba ama teams was not the same. Ufike waParis kwaba ngisekhaya kwathiwa akakanze the way anza ngakona. Ngithi nje bonke ababengcenye yale game namhlanje from players I know ukuthi kuzoqala kube nama changes makufika umsha coach but I asked them ukuthi bahloniphe each and every coach ofika because thina sabalandeli beParis ama coach ayafika yahamba khona ama coach asinikeza service ekuthi khona sinikeza ama service ebed afile but we continuing to support iOrlando Pirates Football Club. Ngithi nani mafans wethu kuba khona kwenu siyakubonga neplatform enisinikeza yona siyakubonga abafowethu notata wethu abasubscribe siyifuna ukuyibona ichannel igijima kuma million ngama million ama views ngoba impela nibanikeza izindaba ezilive nezifresh abafowethu. Ngithi ngamanye amazwi angifuna ukuthina ama player ngwabonga ngokubambisana no 3 pointers sinikeze wona ukuthi ifarewell emnandi lekaJose ukuthi at my vala ishafta namhlanje kwezimnyama ngenkani ayivale ngewini bo 3 point bo 3 goals kushuthi konke kwakhe buvena nje kwahamba ngama 3-3 neteam akombo le team ya 1937 uyamona no 3 futhi ungenile la ukhona. Ngithi maphakaniya emakhaya once a parity always a parity. Sisazomthola ukosha simphe naye support ofikayo. Ngicela sibambe sibekezele uncikazi njengamanje ezoqedela lemidlalo esele naye futhi siphume all out simphi support until last game yamabhakaniya ayoba.